Lena-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-32, Season 1. Kudlula amasonto nezinyanga, kunzinyana othandweni likaSakhile noNobuhle. Njengoba kwakufanele ajwayele ukukhuluma naye ocingweni kuphela, nakhona kunzima kakhulu ngakuNobuhle okuyena owayegade kakhulu abane wakhe. Kusemini yantambama, uManjomane, uSakhile kanye nentombi endala ugogo kaSakhile bahleli phansi kwesihlahla njengoba lase liphumile nelanga. Hey, yazi ma, ngivuke nephupho okanye ngizothi sibonakaliswe, angazi ngizokubiza ngani, kodwa khona bekungathi ucija impi benoSakhile basezibeni esikhulu impela nje. Thina singabantu ababamemezayo mina nawe ma ukuthi abaphume ngoba loya mfula abakuwona waziwa njengomfula oyingozi kakhulu futhi kunezilwane zasemanzini eziyingozi kuleyo mfula. Okungixakayo bebegqoka iMnazaretha bobabili, kungekhona nje ukuthi bekuwuSakhile kuphela. Sathi sisamemeza kanjalo kwangathi bambozwa yifu lamanzi asagagasi ngaphaphama sisamemeza kanjalo esingalazanga nalelo fu ukuthi beliqhamukaphi. Kube kuManjomane. Hayi, alilihle lelo phupho ngane yami, alilihle neze nje. Kahle isibonakaliso leso esikhomba ukuthi ikhona into ethile ejulile futhi engeyinhle. Kodwa-ke kahleke lawo manzi aleso siziba ebekade ecwebile okanye bengcolile. Kubuze salukazi ngokukhathazeka. Ebengcolile ma, yini ndaba? Kuphendula uManjomane. Siniki nikhandi salukazi ebese sithathisa futhi. Amanzi angcolile ayisifo mntanami. Kukhona ukucathamayo okungekuhle. Kuqhuba isalukazi. Hayi, uqinisile ugogo ma. Kukhona okungekuhle okudluliswa ngalesibonakaliso. Kugcizelela uSakhile. Ahleke kancane uManjomane ngohleko lwey'ntombi zasemfuleni. Hey, awuzwe phela ma uSakhile naye ufakazela ukuthi kukhona okungekuhle okudluliswa yilesi sibonakaliso ngoba phela naye ubekhona kulesi sibonakaliso. Kuqhuba uManjomane ngokumamatheka. Hayibo wema, ukube singami nomalume lesi sibonakaliso bekukhona nakemo bekuzovezwa. Lesibonakaliso siyabonakalisa nje ukuthi sikhuluma ngabathile khona la emndenini okungethina-ke. Phela kuba njalo vele, isibonakaliso kanye iphupho sihlezi nje sisogwegwesa, asisho ngqo lokho osuke wena ukubonisiwe ephushweni. Yingakho kukhona abahlaziyi bamaphupho njengoba nami-ke senginihlaziyela-ke phela manje. USakhile ehleka kancane. Oh, okay, mhlaziyo wamaphupho, hlaziyela thina-ke singazi. Kuqhuba uManjomane. Noma phela ngingeke ngasazi kahle, kodwa-ke okufanele kwenzeke ukuthi sisikhulekele lesi simo, sisicebe emkhulekweni ngale kokudlala nje, ngoba into evela ngokamoya uma ngabe ingeyinhle inqotshwa ngakho ukuvela kwayo, iphelelwa amandla uma ngabe isibonakele okanye sinqotshwe ngakho ukukhulekela. Nalesi-ke kufanele sisigxilele emkhulekweni, kodwa uma ngabe kuyinto edluliswa abadala izophinda ibuye futhi seyicacile-ke mhlampe manje ukuthi ikuphi lokho abakhalaza ngakho. Bavumelane-ke kanjalo ngokusiceba emkhulekweni lesi sibonakaliso esikhomba okungokuhle phakathi kwekhaya. Kusenjalo uSakhile asukume ashenxe kubona amele buqamamana. Emva kokungena kocingo likaNobuhle, bathule nje ugogo noManjomane njengoba babemazi vele ukuthi ungumuntu osebenza ngabantu uma ngabe bedinga usizo. Ngakho kwakungekho nje emqondweni wabo ukuthi kungenzeka ukuthi uSakhile ubeshenxa kubona nje ngoba bekhuluma nentombi. Alibamba ucingo. Awu, kangonezwe Muhle, uyaphila kodwa mntakwethu? uSakhile ngokwenama. Ngiyaphila mntoma, ngingezwe kwena. Hayi, ngiyaphila nami, ikakhulu njengoba sengizwe iphimbo lakho nje. Hayi, sekuphelelisiwe ngakimi. Hakufu nehaba njalo soka lami. Anyway, bengifuna ukukutshela ukuthi ngiyakukhumbula mina sithandwa sami. uNobuhle ngomunye. Khumbula leya nkulumo le esake sathi ukuyikhuluma sayithinta kancane ukuthi kumele sihlele ukubonana. Kubuza uSakhile. Ya, ngiyayikhumbula dala indaba. uNobuhle ngokumangala, kungathi uthi yiza nendaba ngize nendlela. Sengilungisile konke ngapha ngakimi okungamasenti, ngakho kwakusasa lokho okusayo bengibona kukuhle ngivele ngibikele lapho nje ngakuwena ngigibele ngizokubona. Kuqhuba uSakhile. Hayibo dali manake ngokusheshsha okungaka mana dali, uqinisekile yini ngalento eshoyo?
Unobuhle ngokumangala okuhambiselana nenjabulo. Ngangingadlali mangithi ngifisa ukukubona. Ngangiqinisekile kulokho engangikusho. Ngakho-ke sengilindele ukuthi ngizwe kuwena sithandwa sami ukuthi ngiwumfo kaKhumalo, umuntu ongumzilikazi kaMashobane amadoda wadla umuntu emnyanga ngendaba. Sengingagibela yini kusasa lokho kusayo. Kuqhuba uSakhile ngohlelo. Yo, I didn't think you'll be so quick. Anyway, anginankinga mina nakusasa ungeza nje. Vele kuzobe kuwumgqibelo. Uqhuba uNobuhle. Dale, kuzobe kuyisabatha. Okomgqibelo angikwazi futhi ngikuzwa ngawo. Usakhile ngohleko oluncane. But it's one and the same thing, my love. Kodwa-ke, if you prefer isabatha instead of umgqibelo, okay, it's okay. I'll also say isabatha ukuze ngihloniphe wena. Unobuhle naye ehleka kancane. Nazo-ke dala, mawuyibambe lapho nje kukahle kakhulu. Kuqhuba uSakhile naye ngokujabula. Dali, uma uzogibela kusasa, uDali uzolala kephi? Ngoba ukuzala phela eNewcastle akufani nokuya edolobheni eShowe lapho ongahamba khona usuku olulodwa nje ubuye futhi. Uma ngabe uzogibela kuzomela ulale bese uvuka ngakusasa ngesonto usuphindele emuva. Inkinga ukuthi angazi uzolala kuphi nanokuthi sobonana kuphi. Kubuza uNobuhle. Konke lokho kushiyelele kimi sithandwa sami. Vele ngizogibela kusasa, ngilale bese ngiphindele emuva ngesonto. Ukhona umhlobo wami engikhulumisane naye la ozobe libangise lapha eNewcastle kubo emadadeni, uzobe eyolanda enye yezimoto zakubo okusho ukuthi uzogibela eSaya bese mayisebuya bese ebuye sehamba nami ngoba uzobe sihamba ngemoto yakubo. Sikhulume naye-ke ngamcela ukuthi angibhacise nje ubusuku nje bube bunye kubo inqubo nje mangibone wena Dali lokho kuzobe kulungile ngakimi. Kuqhuba uSakhile. Well, that means everything is sorted ke makunjalo Dali. Yo, I can't wait to see you soka lami. Unobuhle eswabuluka nasebusweni injabulo. Engikudinga kuwena nje Dali, indawo esohlanganela kuyona njengomuntu oseyihlalile lapho. Ngiyacabanga usunalo ulwazinyana nje ngezindawo zangalapho. Kuqhuba uSakhile. Kanti kube yazi ukuthi angizazi eziningi zazo kodwa-ke engiyaziyo iseTheku laphana eTheku Mall ePlaza. So I think iyona kahle kakhulu ukuthi singahlanganela kuyona because vele kuseduzana uma ngabe usuka la usezweni. But I'll send you the location mase ngabe sengilaphana ePlaza wena Dali kuyobe usongifica khona. Kuqhuba uNobuhle.